Izindawo mayinhle ngathi ngaloku uyishutha nje angazi like aweneliseki ukuthi usuyishuthile usafuna ukuyishutha futhi. Nansi Kensington nala amanye lapha phezulu entabeni. Burman Bush, we need to explore that bush as well. It's a large one within the city center, or in the city, all right, because this is the city, okay. And then beseke kuba Umgeni, which divides the city with the northern suburbs. So that's Durban North. Durban North iyafana ne Morningside. Durban North, basically Riverside Hotel, you can see it lapha phezulu entabeni. Beautiful hotels. I think it's a 4-star hotel. Kanjalo. Sengizoguduka-ke manje cishe sengikwenzile ekade ngizokwenza. I'm not leaving this area late, I'm leaving now. Bengitshene ukuthi ngizodla i-Chelsea bun, but you know what? Mhlawumbe ngizohlafuna nje just okuncane bese ngiyagoduka. Alright, this is me. I'm signing off, going back to my flat. I will be walking back. Ngifuna ukunyathela nangey'nyawo. Ngizokhipha icathulo khona manje ngifake nje amanzi kancane, ngifake iy'nyawo kancane emanzini omngeni. I've never done that in my life. And then bese ngizofaka futhi iy'nyawo olwandle phambidlana mase ngiyongena edolobheni. And that will be it for the day. Thank you Lord ukuthi though ngiqale ngabana namhlanje kodwa usuku ngomusa wakho lufezeke kahle. Udumo nenkazimulo nezibongo kuwena manje naphakade ezikuyinkosi uJesu Kristu. uNkulunkulu lwele uma wami, fight for her, deliver her from her heart and her mind, deliver her from the captivity kaSihle, deliver her from all wickedness in all places, high places and low places, or lateral places. In Jesus' mighty name, deliver me from all my own vices. In Jesus' mighty name, our Lord and Savior, so that I am holy and serve you in truth, in spirit and in truth, to the glory of our Lord who saves, Jesus Christ, now and forevermore. Amen. Kohlela Jesu, it is too beautiful. Ngathi ngaloko ngihlezi la. Oh God, thank you.